Indaba angakhululeka nje. Indaba ngistress wayile meeting le yasemsebenzini engiyakuyo manje. Khona i-account engahlangani kahle. Azine ngicela ungakhohlwa ukulanda umsizi uyomshiya kaMaduli. Mina ngizobe ngine-facial engibe khona ukuba khona. ngitshela lento wesibili ngiyayazi. Or yazi umlande mawuya kule ndawo leyana yaseBrownfontein. Brownfontein. Yeah, welile. Laphayana le ndawo leyana uJenisa athe ngikutshele ngayo. Bafuna security labo bantu. Manje akunandaba iya nje at least ubone ukuthi banani. Uzoya ngisho. Okay, ngokubona later. Mame, ngifuna uzamlela la gogo ne? Yeah. Ngizokubona kusasa ne? Engeke ngikubone namhlanje. Hawu, Sfis, namhlanje ngizobe sibe eklabhini ne? Yeah. Uzoza ngithi? Awuyazi ngizobe ngindala. Mara sizokubona later ngisho. Hambe kahle sisi. Okay, sharp. Ithi bye bye. Bye.